Lobuchwepheshe besimanje manje obufakwe umhlathuze water esikoleni samabanga aphezulu imuzi wesizwe seDumbe buguqula umoya esiwuphefumulayo ube ngamanzi. Izingane ezifunda kulesikole zithi beziphoqeleka ukuphuma ziye ngaphandle uma sidinga amanzi okuphuza, ogeza izandla kanye nezinye izidingo. Aseqoqa abafundi ukuthi bengaphumeli ngaphandle beyofuna amanzi ngesikhathi sokufunda, lokho kuphazamisa ukuthi abafundi othisha noma befundisa bephume ngaphandle. Kodwa manje ngoba sekhona amanzi abafundi sebeqoqekile sibathola emaklasini. Njengoba siphila ngaphansi kwencindezi yobhubhane ukhuvethe, amanzi ahlanzekile okugeza izandla abaluleke kakhulu. Bese nenkinga zokuthi la esikoleni amanzi asinawo, amanzi siwathola ngokuthi si-apply lokho kuthatha isikhathi ku department basilethela amathangi amabili. Uma sephelela umanzi uthola kwesinye isikhathi sirana amanzi engekho, omama abaphekayo beyithole kumele bavuke ekseni bahambe ngenyawo beyobheka amanzi. Uhulumeni uthi uyazi ziningi izindawo zasemakhaya ezinenkinga yamanzi njengakhona la eDumbe. Kodwa uyethemba ukuthi ubuchwepheshe besimanje manje bungayicazulula kwezinye izindawo njengoba sekwenzeka kulesi sikole. Sesikubonile ke njengoba sifikile namuhla lana amanzi nanka akhona ayaphuma. Lolu hlelo lolu lusinikezela amanzi amalitha angamakhulu amahlanu ngosuku. Kodwa ke siyakwazi ukuthi uma amanzi sesiwaproduceile noma siwakhile sikwazi ukwafaka la kulento yokwagcina kwesikhashana. Njengoba sesingene na ku third wave nje manje sekuyavela ukuthi abantu bakithi amanzi bebengenawo, kodwa lo hlelo malingathatha lisuke naseyindaweni zasemakhaya abantu sebengakwazi ukuwasha izandla besanitize. Abomhlathuze water ekuyibona bafake lokhu bacela namalungu omphakathi ukuba bawunakekele lo mshini. Bathi uzosiza umphakathi. Nabaphathi besikole banesicelo esifanayo. Kuthiwa lobuchwepheshe busazofakwa nakwezinye izindawo zasemakhaya. Ngiyusiphumelele Zondi wezindaba zeSABC eDumbe.